Kunomkhuleko ekumele uwenze njengomzali. Umcela uNkulunkulu ukuthi akusize. Umtshele ukuthi uNkulunkulu akuthwalise. Lo mkhuleko kumele uwenze uma ungumzali yilo mkhuleko othi ingane yakho kukhona la ifuna ukufika khona. Kukhona la ifuna ukuya khona. Kukhona lapho izibona ikhona ngokwempilo. Kunezinto azishoka umntwana omncane. Athi ufuna ukuzibona akuzona, ufuna ukuzibona ayiphethe lezo zinto. Ukhuleke kuNkulunkulu ukuthi mhla lo mntwana afika kuleso sigaba sempilo akakujikeli wena njengomzali. Ngoba kunabazali abawa bavuka nezingane zabo. Kunabazali bebangadli bona kodwa kudla izingane zabo. Bakwenzela ukuthi kusasa lengane amaphupho wayo wonke mawafezeke. Kunabazali kumanje inkinga abanazo ukundlula zonke inkinga ukuthi ingane ayinamali ye-school fees esikolweni. Athi umzali asakwenze konke lokho, the sacrifices angene kubomashonisa avuke net ukuthi umntwana yephambili, umntwana afike la afuna ukufika khona. Kodwa umntwana uma safikile wawuthola umsebenzi, wawuthola lokubeka kufuna, wakuthinta lokubeka kufuna, bese ingane iyaguquka ibiza uma wakhe ngomthakathi, bese ingane iyaguquka ibiza ubaba wayo ngesahluleki. Khuleke lo mkhuleko umqele uNkulunkulu ukuthi noma yimuphi umoya ophozeza izingane uma seyiphumelela ukukhohlwa abazali, manje inkosi yami ingane ingabi possess lowo moya. Ngoba ezinye izingane zikhohliwe ukuthi kwakumele zibuyele ekhaya ukuyofixa ezakushiya ngoba kunama damage enziwa izingane kodwa wasabuye emakhaya kuzolungisa. Kunabazali abaphila ngabomashonisa ngenxa yengane. Bese ingane uma into zayo zilunga ibuyele ekhaya kuyolungisa. Umama manje sewumthakathi. Ubaba ke manje vele usehluleki. Ingane ayisababoni bazali ngoba seyifikile la iphushwe yafika khona ngabazali. Kunezingane namhlanje ezihlala la umzali wabo abakhuza khona ukuthi ungahlali lapha. Hayi ngoba kubi, ngoba emdala ebona ukuthi ingane yahlala lapha kuzomoshakala. Kodwa namhlanje leyo ngane ihlala lapho eyakhuzwa khona umama. Kunezingane namhlanje esithimapha ngabo auntie, sithimapha nabo amalume nethi ukuthi kuliwe against umzali wakhe. Khuleke umqele uNkulunkulu ukuthi inkosi lo moya obamba abantwana, lo moya obamba izingane zokuthi zijikele bazali, bengiqela ukuthi inkosi lo wami umsize abe delivered. Bengiqela inkosi ukuthi kube nguye ontakulako, kube nguye ongikhiphako kulesi simo. Njengoba wanaye nje kangaka umntwana. Ngelinye ilanga kwamela abuye athi mama baba ngiyabonga ukuthi nina nayekela isikolo ukuze mina ngifunde isikolo. Baba ngimama ngiyabonga ukuthi nina nangena kubomashonisa ukuthi mina ngiyo-university. Mama baba ngiyabonga ukuthi nangifundisa nathengisa ekhaya ukuthi mina ngiyofundela i-security. Ngiyabonga isibuyile ingane ngoba kunabantu behind a successful child. Bese abantwana uma sebakutholile labakufunako sebabona abantu abasha, bese abazali babo abasafiti kule lifestyle yabo entsha efandwe ngabazali babo.